ukuyithoba nokuzehlisa. Sibonge nje ithuba, uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anisikelele. Sikhuluma ngamaphupho amabili amathathu. Kodwa ke asikhuthaze nabantu ukuthi ke kune channel ka Pastorr weNingi enamanye amaphupho esuke senziwa ngama platform. Nakhona ningaya nifunde ingane wethu, nibuke khona nakhona incazelo. Sikhuluma ngamanye amaphupho ongenzeka ahlukile kunalawo sikhulume ngawo la, ngoba ngasuka buzwe abanye abantu nangale. Kodwa ke azivele singele sigxile la. Sibonge kona bonke abantu abalandela i-channel nabasubscribe kuyona i-channel. Ngaze kwethu uNkulunkulu enibusise. Kodwa sibheke la ugogo kwakhumalo uthi ke uma upha ke ring ifakwe ke wena nothi kumuntu, kodwa kuyifaka kuzona zombili izandla. La asibheke into ezintathu ezingashole liphupho. Kona kuningi ongasho iphupho lendandatho. Kodwa kuma uphupha kufaka indandatho emneni wakho. Into yokuqala kungaba uPaul usho la ukuzama ukuba umholi noma ukuba nentshisekelo yokuba ke umholi empilweni. Proverbs 29 Proverbs 22 verse 29 ithi ke, do you see someone skilled in their work? They will serve before kings, they will not serve before officials of low rank. Kanti futhi kuma uphupha mhlawumbe ufaka indandatho emneni wakho, okunye singakubalwe la ngabe upha ulusho ukuthi amaphupho nezifiso zakho angasafezeke emaduzane. Proverbs 21 verse 5 ithi ke, plan carefully and you will have plenty. If you act too quickly, you will never have enough. Kanti ke uma sibheka la ukuthi uma uphupha mhlawumbe ufaka indandatho emneni wakho, okunye esingakugcina ngako la ukuthi lolo ngaba uPaul uhle nosuke likhomba umshado ozayo noma isithembiso somshado esizayo uma ukuthi ke awushadile. Kungenzeka mhlawumbe kuzoba nomuntu ozozibophezela kwezothando nawo, noma ke kuzoba nomuntu ozozibophezela ekutheni akusize ufeze iphupho lakho noma ufeze ifiso zakho. Proverbs 31 verse 10 ithi ke, who can find a virtuous woman, for her price is far above rubies. Kanti ke sibheke la ngokuhlabela phambili uphupho la lomunye ke wengane zakwethu olaphana ke kwenye channel ekhula ngesivinini laphana ke noletha ke content emnandi nethokozisayo. Sibheka la iphupho la ukuthi la uma uphupha wena upha umuntu imali yamaphepha, bese futhi wena same time on that dream uphuphe sebekupha ke imali ngama coins. La ngane kwethu into esingayichaza, into yokuqala ukuthi uma uphupha mhlawumbe unikeza umuntu imali, lolu Paul uhle osuke lusho intshisekelo yakho yokulekelela nokusekela inhloso zabanye abantu, nokungasho ukuthi umuntu okwenze ukusiza abanye abantu ukuthi babe namandla okufeza izifiso zabo. Deuteronomy 15 verse 11 uthi, there will always be poor people in the land, therefore I command you to be open-handed toward your fellow Israelites who are poor and needy in your land. Kanti ke okunye singakubalula ukuthi uphupho unikeza umuntu imali ngoba ngathi uyamsiza, lolu kupha usuke libe ukuthi uzokwazi mhlawumbe ukutshala imali yakho ngempumelelo. Kungasho ukuthi uzokwazi ukunqoba ubunzima futhi ungase uthole nomvuzo omuhle emva kwalokho esikhathini esizayo, yabo. Luke 6 verse 38 ithi ke, give and it shall be given unto you. Proverbs 19:17 ithi ke, whoever is kind to the poor lends to the Lord and he will reward them for what they've done. Kanti uma sibheka la ukuthi uphupha mhlawumbe unikeza futhi umuntu ke la imali njoba kade uthenga into eyikhonzile noma into ebalekile empilweni. Lolu Paul uhle nolusho ukuthi ungase wenza inzuzo enkulu kuloko usuku ukwenza njengamanje. Ngenzeka umuntu okuyibusiness noma unento oyenzayo efuna ifaka imali, ngeze ungahle ukwazi ukwenza inzuzo nje ethe qaqa. Genesis 26 verse 2 ithi Isaac planted crops in that land and the same year reaped 100-fold because of the Lord blessed him. Kanti ke uma ubunikeza umuntu imali noma ukhokhela umuntu imali kade uyibolekile, lolu Paul lusho ukuthi ke akhambi kahle mhlawumbe ngakweze imali ukuthi mhlawumbe angenzeka awenze inzuzo ngokwanele kuyibusiness, futhi ngaphinde kuyisexoxa ukuthi ungalokothi usifake endlekweni ezingenasidingo ngenxa yamawala. Proverbs 22 verse 7 ithi the rich rule over the poor and the borrower is slave to the lender. Kanti kuma upha mhlawumbe umuntu esekunika ke inhlavu zemali, lo Paul uhle nolusho ke inhlanhla lungaphinde lusho mhlawumbe injabulo nokuchuma okuzayo empilweni yakho. Kanti ngaphinde kubike ukuthola amathuba amahle noma ukuba namandla okufeza inhloso osuke unazo, nokuthi ke unabantu abakuthembayo empilweni abangase bakusize emaduzane noma abakusiza njengamanje. Kanti ke fundela uGenesis 39 verse 2 to 6 ithi ke, and the Lord was with Joseph and he was a prosperous man and he was in the house of his master the Egyptian, and his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hand. And Joseph found grace in his sight, and he set him, and he made him overseer over his house, and all that he had he put into his hand. And it came to pass
from the time that he had made him overseer in his house and all over that he had, that the Lord blessed the Egyptians' house for Joseph's sake. And the blessing of the Lord was upon all that he had in the house and in the field. And he left all that he had in Joseph's hand, and he knew not aught he had, save the bread which he did eat. And Joseph was a goodly person and well favored. So ngicabanga asithembe ukuthi kuzoba nabantu mhlawumbe njengamanje abangahle bakulekelela noma nje bakusiza njengamanje empilweni, ba-contribute in a positive way empilweni yakho, and nokuthi mhlawumbe ifavor kaNkulunkulu will be upon you and upon your life and upon everything that you touch. Sibonga kakhulu ngazakuthi ngisabuyela la, ngiqhubeka isikhathi